keeper wesikhukhune ayibe busy ayibe busy ngempela bebusy and usebenzile lo mjidi kakhulu yabo abantu bayidrawile bengasho ukuthi ngabe man of the match uba usinko umshini wesinko umshini wesinko yabo nesikhukhune nje ilekhe nje lapho kwi-final 30 i-final push nje ukuthi ilokhu nje Sundowns icindezele because bagcine benama shot awu8 2 on target cabanga bebezama kona le Klapa Monare uNku uGrobler nale substitute engenile ka right kwisikhukhune bebezama kona ukuthi i-level yesikhukhune yama players ingaphansi kweyabadlali beSundowns if bekuyi team week bezoperforma kancanyana isikhukhune idraw noma iwine le game so iSundowns igcine bena 14 shots yaba na 6 on target then yaba na 3 goals shothi i-conversion rate yabo ulokhu nje u50% yabo and abanye ama players that were standing out abaperformile abasebenzile abalithathile ithuba balisebenzisa ngingambali lo uthathe maybe 75% wegame edlala nje ganga nje uMatteo uzostarta futhi ngangolesithathu la neGolden Arrows ngiyamazi so